Indaba ze-1KZNTV ifundele uphilano kacebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka nina besilo sanibonani. Nazo kwizona ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Umsholozi Utusa Ezemidlalo Ekulweni Nobugebengu. Ziningi idumbu eziduve Emakhazeni kanti awe-ANC yaphume ashingila emhlanganweni. Lo bekade umengameli wezwe Zuma unxuse uhulumeni wakuleli ukuba kusebenze ngokubambisana ukulwisana nobugebengu obudlangile emphakathini. Umsholozi kusho lokho enkathi ke kuqhubeka kwemidlalo yokulwisana nobugebengu ebihlelwe ngomnyango wezokuphepha nebibanjelwe kenkandla kwaNcamalala enyakatho nesifundazwe. Imidlalo yokulwisana nobugebengu nebihlelwe umnyango wezokuphepha esifundazweni kwaZulu-Natal ibe nenhlanhla yokuhanjelwa yilowo engumengameli wakuleli umnumzane Zuma obehambisana nonkosikazi wakhe uMangema. Intsha lapha bidlala imidlalo yahlukene ngenhloso kuyigqugquzela ukubingangena ebugebengwini kodwa igxile kwezemidlalo. Kunye nje mina ngifisa ukusho umphathiso namhlanje uyokhuluma nabanye abaphathiso uma sivumelana ukuthi ubulelesi budlangile bubulala izwe lakithi futhi bubulala intsha kakhulu. Asivumelaneni ke kuhle ngoba nonke la nomeya bami nabo bonke nje abakhona sengathi iminyango eyenza lokho kwamanje mbili kuphela uma sivumelana ukuthi ukwenza lo msebenzi siwenzayo ngempela kunganciphisa ubulelesi uma kuyiqiniso lokho sivumelana. Mina ngicabanga ukuthi mphathiswa mningi iminyango okufanele ukuthi ingenelele kulokho kungabinda ilena nje mbili kuphela. Laba abakhona namhlanje general basephondweni uma ngicabanga ukunciphisa ubugebengu. Ngicabanga ukuthi kufanele bangenelele nabo ukuze kunciphe ubugebengu. Uma sivumelana ngalokho futhi uma sivumelana ukuthi ngempela ubugebengu bungaphela uma intsha ihlala njalo yenziwa ukuthi ibe busy yenza izinto ezibonakalayo. Ubheki Inkonyeni ungqongqoshe walomnyango wezokuphepha uthi ezemidlalo sigcina intsha idlala ikhohlwa izinto ezimbi ezifana nobugebengu kanye nokunye okungalungile. Lo mcimbi ke ubaleke kakhulu kithi ngoba besiqonde ukudlulisa umlayezo kubantu abasha nakubantu abadala ukuthi ubugebengu nobulelesi abusizi kahle bu destroyer ifuture yabantwana bethu abayi future bona uqobo lwabo. Ingakho sizama ukuthi siba preserve sibavikele kubona bonke ubulelesi obenzakalayo. Uma bedlala kanje begcwele emagroundini kusho into eyodwa kusho ukuthi abalona uvanzi ngeke bayithole sebengena kuma drugs. Kule midlalo bekhona nezikhulu zamaZulu FC ukuzohlonza ikhono entsheni kanti omunye wabadlali bakhona enkandla ugcine ehlonzwe njengomdlalo ovelele futhi uzothola nethuba lokuyosiqeqesha naleli qembu losuthu. Ngijabule kakhulu ngiyabonga nethuba lokuthi ngikwazi ukuyivivinya. Ngiyathembisa ukuthi ngizoyimisela ngenze ngendlela okuyiyona ngenze lokho abakufunayo. Amaphoyisa imeya senkandla amakhosi abeyingxenye lemidlalo uzoshiya imiyalezo balekile entsheni ukuba ugxile kwezemidlalo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo enkandla. Undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uSihlezi Kalala uthi kusekhona idumbu zabantu okukholakala ukuthi bangabanye abashona ngesikhathi kuhlasela izikhukhula engakahlonzwa namanje Emakhazeni. Ukhuzeni ukusho lokho ehambele kentshongweni kuyobheka umonakalo owenzeka kuleya ndawo kanjalo ke nenqubekela phambili ekulungisweni kwenqalasizinda.
Nako ubalusaludu ukhalo kuhulumeni wesifundazwe ngokulungiswa kwengqalasizinda elimali ngenxa yezikhukhula. Kodwa kubonakala usuqalile umnyakazo okwakhelwa kwabantu izindlu zesikhashana ikakhulukazi njengoba iningi labantu besagcina amahholo omphakathi. Izolo uhulumeni wethula izindlu zesikhashana entshongweni eThekwini yizo zisaningi izindleko ezisadingekalayo mayelana nezinto okumele lilungiswe. In terms of the cost of damage, the cost of the flood damage is officially at 25 billion, affecting infrastructure network, manufacturing and agriculture. The impact of the floods on Ekulweni has been massive, and we believe that while we attend to the entire province, we should speed up our response in Ekulweni, because this is where we are to make the greatest impact on reversing the destruction that took place. Uzikalala uthi bakhathaza kakhulu izidumbu eziduve Emakhazeni ezingakahlonzwa. Currently, the indications are that the floods affected a total of 85,280 people with 461 fatalities. Sadly, we still have 23 unidentified bodies with DNAs not collected. A total of 87 people are still reported missing, with 6,895 being homeless and 50 people who were injured. Okunye umhulumeni asamatasa ngakho ukubheka indawo azokwakhela abantu izindlu endaweni efanele. At least 206 temporary residential units have been completed to date, and there is a progress in identifying land for further building. So far, 4 properties under Hulet have been identified. Of the land identified in other parts of the province, 258 land parcels do not have geophysical constraints, with 5% out of these being in Ekulweni. Bangaphezu ka 4,000 abantu abasagcina amahholo omphakathi ngenxa yokuswela amakhaya. Ngudebo Sibisi, eThekwini. Amakhansela eqembu likakhongolo sangaphansi kwamasipala uMkhanyakude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal aduba umhlangano aphuma ishingila kumhlangano okhethekile obubizwe kumphathi kulo masipala. Kulo mhlangano kuphinde kwaqoqa ubuholo obusha njengoba iningi lamakhansela livuna iqembu leInkatha Freedom Party. Usalokhu uqhubeke njalo umdonsiswane ngozohola umkhandlu wesifunda uMkhanyakude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokhu kuzemva kokuba amakhansela ANC eduba umhlangano aphuma ngoba ethi inkantolo ayigunyazwe ukubanjwa kwalomhlangano. Imeya entsha egcina iqoki yokuyimeya AFP uTim Mudli uthi okwabo ukuletha izinsiza emphakathini njengoba sebengenile kulomkhandlu. Umsebenzi wethu nje njengoSpeaker, mina njengoMeya noDeputy Mayor, kufanele siqale ukushintsha impilo zabantu. Abantu bendawo abafuni lutho, bafuna nje amanzi. Bafuna nje ukuthi siqede indaba ye-corruption. I-corruption uyabhubha nje yonke ndawo. Yankhaliswa uma bakhona abaholi laba bafuna ukukubeka nalezi zinto kade bawenza. Bayazi kahle ukuthi uMkhanyakude abantu baningi bavotela uIFP. Umudle khuluma nabesindaba emva kwalomhlangano uphinde waveza ukuthi bayazi ukuthi iqembu likakhongolose lizosebenzisa izimali zomkhandlu ukuyisa lolu daba enkantolo. Bathatha imali yomkhandlu siye enkantolo njalo, nalokho futhi umhlangano yanamhla lo sabekwa njengoMeya noDeputy Mayor neSpeaker. Uzobona bazobaleka baye enkantolo futhi. Ekugcineni ukukhokha bani? Khokha umphakathi yomKhanyakude. Akufanele sivuma lokho. Futhi ngeke thina ukuthi sidlaliswa ngepolitiki la eMkhanyakude. Vele abantu bavotela thina baningi, over majority. Umsebenzi wethu nje, mina ngiyazi ukuthi nginesikhundla soMeya, kodwa umsebenzi wami uthi fanele ngibeyisebenzi yabantu beseMkhanyakude.
Iqembu likaKhongolose liveza ukuthi angeke libe ingxenye yomhlangano ongagunyaziwe njengoba kunesiphakamiso senkantolo. Sakhuluma njengohipho ukuthi sachazelwa satshela ukuthi umhlangano lo esikuwona njengoba usune order ocacisa ngokuphelela ukuthi order iphumela interim order until mhla ka 3 August. Therefore imhlangano elindelekile la imhlangano nje usual not imhlangano yokususa noma ibophuphula. So ke sibe sesingena ke sibuyela ngaphakathi saluleka amakhokasi zethu okusho ukuthi umhlangano ngoba usune order kwazi uqhutshekwa nabo. Amakhansela eqembu le-IFP yabonakala ejabule emva komhlangano. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo Emkhuze. Lo ngumphathi wabezimo eziphuthumayo ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwa inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMarvin Naidu uthi kuyadinga ukuthi bacele ongaphezulu ngoba bavikele njengoba umsebenzi wabo ubucayi futhi ubeka impilo yabo engcupheni njengoba kuyibona abafika kuqala ke egamekweni ukuqinisekisa ukuthi badlulisa usizo lezempilo emphakathini. uNaidu kusho lokho engxoxweni ekhethekele neziko lezindaba ngesikhathi bebambe kumkhuleko okukhulekela kuyisebenzi zezimo eziphuthumayo uhlanganisa zama-ambulance icishamlilo amaphoyisa nabanye emkhuleko nomso lomphakathi engwelezana inyakatho nelikamthaniya. Abazimo eziphuthumayo ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal babe nomkhuleko kokukhulekela zonke izisebenzi ukuhlanganisa amaphoyisa izicishamlilo nabanye njengoba kuyibo abafika kuqala esigamekweni nokubeka impilo yapho engcupheni. Ekhuluma ke neziko lezindaba le-1KZNTV ongumphathi kwa-EMS ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo uNaidu uthi ke kuyadinga ukuthi ke babize ongaphezulu ukuba bavikele njengoba ke umsebenzi wabo ubucayi ukuze ke bengaphelelwa ugqozi lokusiza umphakathi. There are so many challenges that are encountered by our staff, more especially now with the COVID-19 pandemic. Many of the staff were actually also taken ill by treating other patients as well to being exposed. Fortunately in our district, nobody passed away with COVID-19, but we do know that colleagues in other sectors of health and emergency services have passed on. You look at the recent floods where our staff were responding to emergencies. You know that an SAPS person also lost her life trying to save the lives of other vulnerable people as well. We praise God today. We praise God for giving us the blessings and strength to continue to provide our services in these very challenging times, and we thank God that we are still being able to provide the services, take it out to the most rural of the communities in our districts, trying the best we can to provide the services, and we ask God to protect our staff. Again, this is one of the main aims of the prayer day trace, to protect our staff, give us safety as we carry out our daily duties. uNaidu uthi ke ezinye zezingqinamba babhekene nazo kulomsebenzi ukuthi ke ngesinye isikhathi bathola izincingo zethi kundesimo esiphuthumayo kanti ke akusilo iqiniso nokugcina ke kubanikeze inkinga ukuthi ke bangawenzi kahle umsebenzi kuvimbele ukuthi nalabo abalidinga ngempela usizo bangakwazi ukuthola ngokusheshsha. Ukugxeka kakhulu ke lokhu wabesenxusa umphakathi ukuba ke ungakwenzi lokhu. We appeal to the community, to parents especially, please monitor your children's activities during the periods of school breaks, not to abuse the services that we have. It's a very valuable service. It is your service. It is for the community. That's what we are here for. Let's gaze into the 1KZNTV. Mina nginguSamketswe Ngqulunga bheka ngisempangeni. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya mbukele nezinye zeindaba zethu. Siphinde sinamukele futhi nisabukele zona indaba ze-1KZNTV naze sithi ngezihamba phambili namuhla. Umsholozi Utusa Ezemidlalo Ekulweni Nobugebengu. Ziningi idumbu eziduve Emakhazeni kanti awe-ANC yaphume ashingila emhlanganweni. Lizoqala ukuqulwa mhla zili-18 kuNtulikazi walonyaka icala lenkohlakalo elibhekene nalo wabekade emeya yomkhandlu weTheku uZandile Gumede nasolwa nabo abangaphezulu kwama-20. Laba ababhekene necala elithinta ithende ukuqoqwa kwemfucuza engaphezulu ka-3 million wamarandi laba ke bebeveleke namuhla enkantolo enkulu yaseThekwini. Obekade kulindeleke osukunyana namhlanje ukuthi kuzwakale izinhlangatho zombili okuwumbuso kanye nababeli babasolwa mayelana nokuthi bacaciselana ukuthi ngabe sebekulungele ukuthi icala lingaqala ukuqulwa. Okuvelile osukwena namhlanje ukuthi omunye wabasolo yedwa bengakakwazi ukuthola umbeli kodwa akuthembisile
ukuthi na kanjani mangabe sekuqala icala uyobe sekwazi ukumthola njengoba bese kwazi ukuba nesingxoxo naye ngesonto eledlule. 2022, 10 o'clock. Before that, by the 17th of June, the state from Zimbabwe will let all council know regarding the issue of redactability of names in the forensic report. By the 20th of June, Ms. Mbambo will let all council know as to what is happening with regards to that, and also what is happening with regard to Mr. Mkhize's legal representative and Mr. Van der Merwe's issue with the asset forfeiture unit. Okunye okuvelile okucelwe yibona abameli ukuthi umbuso ukwazi ukudedela imali ngango-9 million amarandi okuthiwa ufriziwe kuma-account ezinkampani zabasolwa njengoba kuvela ukuthi abasenazi izimali zokuthi kuqhubeke nalo icala. Okube yinkinga kakhulu nokuthe ukuphikisana ngakho ngaphakathi iudaba olithinta indawo icala bekumele kuqale liqulele kulona njengoba ngesikhathi esidlule kade ligcinile kwakuvela ukuthi ukuqula kwalo kuzoqhubeka enkantolo enkulu eMaritzburg. Osungana namhlanje lokho kube sekushintsha njengoba abameli beveza befaka isicelo sokuthi bacela ukuthi kuqhubeke kuyona lenkantolo enkulu eseThekwini njengoba ikhona la enkantolo kaMantshi njengoba ihlukanise kabili kulandela ukuthi le nkulu isalungiswa. Okugcina sekuvumana ngakho ukuthi icala lizobe seliqhubeka kuyona lenkantolo enkulu yaseThekwini njengoba basolwa bebonke bengokudabuka la edolobheni laseThekwini. We think we can give the assurance that an appropriate venue can be found here, given what happened in the other matter. But that'll be subject to obviously the state making arrangements as well. So that is our position. Otherwise all we. Council in the matter are from Devon. I'm sorry. All council are from Devon. Yes, mate. All council and all of the accused, and I understand the majority of the witnesses. And I think the state has a large number of witnesses, but the lady will hear more from the prosecution on that one. Icala lizoqala ukuqulwa ngawo umhla ka-18 kuJulayi ngoTebogo Sibisi ngibeka ngesenkantolo enkulu eThekwini. Wesule inyembezi umndeni waseMawoti eThekwini ngesikhathi kunikelelwa ngendle ngamagumbi amabili ngabesikhwama esingenzi inzuzo iSalt and Light Foundation. Lokhu kuza ngemuva ukuthi lo mndeni ke uwelwe ke yindlu obekade uhlala kuyona ngesikhathi ke seyikhukhula nokwaholela ekudluleni emhlabeni kamama wekhaya. Indodakazi yakulomndeni uGoodness Mxelelwa amukela kule ndlu uveza ukuthi isimo sesoba ngcono kakhulu njengoba besephila ngokuqasha kwazisa amandla okuvusa ikhaya ubekade engakabi nawo. Wesuleke izinyembezi umndeni wasendaweni yaseMawoti eThekwini kulandela ukuba isikhwama esingenzi inzuzo iSalt and Light Foundation siwunikezele ngendlu. Lokhu kuza ngemuva kokuba lo mndeni wehlelwe umshophi wokubhidlika kwendlu wasala dengwane nokwaholela ekudluleni emhlabeni kukamama wabo. Indodakazi osekuyiyo esele ilandisa ngokwenzeka. Sasilele ngabo 11 ebusuku sawela yindlu kepha sasingalindele ukuthi singawela because yayiqinile yayingu2 room silele ngabo 11 savindonga ziwa zibuyela ngaphakathi mengithi ngiyaqala ngibuma ekamereni akusabonakala nokuthi beleli kuphi ngavuka embedeni ngazama ukuthi ngiyasukuma udonga labe selezi ngishaya seluhafule la embandini yami. So ngazama uscreama ke ngibiza omakhelwane sazama ukuthi omakhelwane basikhiphe ngaphakathi. Kwakunzima kakhulu kodwa ke saphuma ngaphakathi umama wagcina eshonile kena ngaphakathi. Saphuma uma wami wanzima nokuthi atholakale ngaphakathi ngangendlela kwakwenzeka kuyimisi ngayo. Kuzokhumbuleka ukuthi ngemuva kokudlula emhlabeni kwenqwaba yabantu ngenxa yezikhukhula ehlasela isifundazwe uhulumeni umemezele ukuthi ke bazokhipha usizo lokulekelela ukufihla ke abadlulelwe ihlobo zabo. Lo mndeni
Uthi-ke kalukho noluncane usizo abake balithola yize-ke babe sifakile isicelo sokulekelelwa. Kubuhlungu kakhulu because nangendlela asangcwaba ngayo sasingalindele ukuthi singangcwaba because indleko ezasahlela ziningi indleko esazenza. The time kungcwatywa uma wathatha la watransferwa wasiwe Eastern Cape kwaba kufanele sikhokhe imali nalapho amalungiselelo yonke into nje kwabanzima kakhulu kodwa ke sagcina simncwabile ke kodwa nje kwababuhlungu ukuthi sithenjiswe ngezithembiso kodwa singafezeki. Yena ngijabule kakhulu and kungenze ngakwazi ukuthi ngithembe ukuthi senzokwazi ukuthi ngihlale ekhaya because eqaleni bengirenta manje since indlu yasekhaya bisiwile bese ngirenta and kunzima kunokurenta lokuthi ngithola imali yokuthi ngirente. I-Salt and Light isikhwama esingaphansi kwebandla iMercy of God Ministries. Kanti-ke silekelela ngokudla kepha-ke kusukela kuhlasele iy'khukhula sesiqale umkhankaso wokwakhela imindeni esale ingenawo amakhaya ngenhloso yokuba babuyelwe yithemba kuphinde-ke kunciphe isibalo sabakhosele emahholo nasemasontweni. Our hope is that the first thing for the foundation is that the timber project will be ongoing. We don't believe that this will be something we will just do during the floods or during any crisis. We want it to be an ongoing project that will run in different areas across KZN and maybe even nationally, and we'll be able to build these homes for families that are deserving of it. And also that people that watch this will start to take some encouragement and motivation from it and do things in their local communities. This is identified as Project 1. We're now moving to Project 2, which is a property we've identified in Tongaat, where it's also been hard hit, and we start that project very soon. Ezindabeni 1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Umqondisi we-Phone Modeling Agency ezinze esikhaleni enyakatho neBamthani yomlungisi Ingcobo uthi bengabahlele nabagqugquzeli beyinhlelo zonobuhle ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo bakhala ngokushiywa ngaphandle njengoba lo masipala uhlele kumcimbi wozime uMiss King Cetshwayo okulindele ubanjwe maduzane nje. Ekhuluma-ke neziko lezindaba uthi kade babengqongqoza komasipala behlukene ngaphansi kwaso lesi sifunda kodwa-ke bengaxhaswa uthi manje bazizwa beshaweka indiva futhi bayafisa ukwazi ukuthi obani abangongqondongqondo abazomelela-ke lo mcimbi njengoba bona beshiwe ngaphandle ekuhlelweni-ke kwawo. Umqondisi we-Phone Modeling Agency yezinze esikhaleni enyakatho nelikaMthaniya uthi bengabahleli nabagqugquzeli bezinhlelo zonobuhle ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo bazizwa beshayiwe indiva yilo masipala kulandela izikhathi eziningi becela ukuxhaswa kodwa bengalitholi. Uthi okubaphatha kabi njengamanje ukuthi kuzobanjwa umcimbi kazime kulo masipala wesifunda iKing Cetshwayo kodwa bona bazange babandakanywe. Okuyikhona khona namhlanje kusikhalisa kakhulu singo-organizer bama-beauty pageant ubulungiswa ongazange kube khona esithola ukuthi uma sekuvela iproject efana nale azange sirecognize akaze futhi izikhalo zethu noma sithi siyakhala zinawe kepha sishawa indiva nje kwakusabantu abanganako ukuthiwa idaba lenu luzonakwa lusaqoqa luseyithebeni kodwa wathola ukuthi alinakwa hlobo sigcine singabantu nje ababukeleka engathi imisebenzi yabo ibingeke emva kwesikhathi eside njalo lo mkhakha ukhona unganakiwe. Singena sinqonqoza komasipala kufika kuthiwa yikho ibudget noma zikho imali ehlelelwe indaba zama-beauty pageants. Sizama ngokusephaketheni kuthina sizama nakwezinye inkampani ukuthi abazizame zisixhase ukuze sikhulume sikhulise amathalente alabona obuhle namhlanje abazobonakala ku-Miss King Cetshwayo district. Sikhalisa ukuthi-ke okusikhalisa kakhulu ukuthi labo nobuhle abazobe beqhudelana lapha ubukiwe yini ngemuva ukuthi basukaphi baholwa obani bangaphansi kwamapha ama-agency beze bebonobuhle nje abamgatsha ubovu kanjena abangaqhudelana kwi-level yesifunda saseKing Cetshwayo ikuphi nakuphi labasuka khona baholwa obani izinto engazange ibhekelezo kodwa kube khona nje osomathuba ababoniwe nabo bangasho bangasirecognize ukuthi no yes sidila nomkhakha wezoqedisa isizungu weze entertainment kodwa bakhona abantu ababhekelele indaba yemodeling eKing Cetshwayo. Ubese veza ukuthi kusukela ngonyaka ka2018 ehamba engqongqoze ecela ukuxhaswa
komasipala abahlukene ngaphansi kwalesi sifunda kodwa echithwa kuthi usiza abanalo. Uthi ubevela athola impendulo yokuthi imali yokuxhasa abanayo kodwa kuyamxaka uma sekuvela ithuba elifana naleli bengasathintwa. Ngaqala imodeling 2018. Since lapho bengqongqoza ngingqongqoza ukuthi imali azikho. Yesi siyabonga kakhulu ukuthi emva kokuthi uholo iqembu elisha umasipala sayibona ukuthi amaciko nemkhakha yethu eziqedwe isizungu isiyarecognize kodwa inkinga okusikhalisa kakhulu osomathuba abafike bathatha ithuba lethu ekade sisebenzele iminyaka sinqonqozile mina nje kakhulukazi njengomqondisi weFON Modeling Agent ngingqongqozile kakhulu ngisho kungayiwa kwisystem yama-email asemhlathuze nasekhingcetshwayo ama-email ami akhona ngaphakathi futhi ayaphendula kusho ukuthi ayikho kwamanje imali ebhekelele indaba zonobuhle kodwa uma sekuvela ithuba kanje isikhona imali ebhekelele onobuhle ukuthi kwenziwe imicimbi yonobuhle sesithola ukuthi singabantu abakhishelwa ngaphandle. Imizamo yokuthola ukuphawula kwabahleli balomcimbi kamasipala ikhingcetshwayo iphunzile. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngise Richards Bay. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya futhi nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV naze sithi ngezihamba phambili namuhla. Umsholozi Utusa Ezemidlalo Ekulweni Nobugebengu. Ziningi idumbu eziduve Emakhazeni kanti awe-ANC yaphume ashingila emhlanganweni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 16 rand 3 cents maqhathaniswa nedola laseMelika bengu 19 rand 57 cents kupondo waseBrithani libe ngu 16 rand 79 cents maqhathaniswa neeuro yase-Europe kanti intengo yegolide yona imeke $1,855.75 ounce kuthi kawelo ngahluziwe ube ngu $122.1 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lo bekade ngumqeqeshi weqembu leMarumo Gallants osanda nakukhonja indlela uDandy Dance Malisela ungomunye abaqeqeshi osokuvela amagama abo kwabangase bathatheke intambo zokuqeqesha kuyiqembu leSuperSport United. Amatsatsatsa aPitori athungatha komqeqeshi kulandela ukwehlukana kwenhloko nesixhande phakathi kwawo nobe ngumqeqeshi wawo uKeita noTembo. Amanye kamagama avelayo kwabagaqelelo umsebenzi kuba uSean Bucklet, Fadlu Davids kanye noClinton Larson. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalendeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibona amagumgedlela zingake besiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo inkosi mayinibusise.